Dumela o kae? Ga ke na molato wena o kae Le nna ke gona re a leboga. ngenze kanjani Hayi ushaye impela. hayi akushayi mara kuyashapa uyazini asike senze ngathi manje ke uyafika sizobingelelana sipractice wangempela Awu sho madoda. mana mabhlukwane hamba mekuzwe Dumela. Makuzwe imini udumela wena sipractice kanjalo nje Hawu Dlamini angikwazi ukufica uhleli bese kuba wena futhi ozobingelela mina. Mhlambe Dlamini akuba wena ofica uMaxwell ehleli. hayi kanjani ngimfica kanjani uMaxwell ehleli kwami ufunani uMaxwell kwami ngingekho Ya, ufunana emzini kaDlamini engekho. Shothi yona into ebuyeza lesiko segoli ukuze kaDlamini engekho. Awu kwami emabhentshisi isibonelo lesi. sibona sakho siyabheda uma sokwenza ukuthi enye indoda ihlale emzini owenye indoda enye indoda ingekho indaba ngamfica omunye umuzi wayengamfici noma mhlambe eksemzini ngamabhentshisi Mabhentshisi akanawo umuzi. Manje kuyahlekisa lokho. Mabhentshisi akekho phethe ohlekile la.